Ngizocela umfundisi uKhathi asivulele ngesihlabelelo 245. Inkosi imbusise. Ngiyambonga uJehova ngalo uthando lwakhe ngiyambonga
Amen. Lesi sihlabelelo ekade sisihlabelela safika nengilosi uhlaleleni mhla ka 23 November 2018 yayihlabelela siqondene nathi ibonga ithi ngaso siyobonga uNkulunkulu ukuthi usivikele esithenzeni. Amen. Sithi-ke lesihlabelelo ngiyambonga uJehova ngalolu uthando lwakhe owangithanda ngalo phambi kwezitha zami. Wahlenga umphefumulo wami ogibeni lalokho kufa. Zijabhile izitha zami zingibona ngisaphila. Wasula izinyembezi kimi emehlweni ami Nkosi. Wazichitha izitha zami zazula emahlane onke, zazula umhlaba wonke. Namhla ngidumisa nabangcwele ngenhliziyo ekhululekileyo. Ngiyabonga Thixo wami, wangivusa ekufeni Nkosi. Ngiphe lawo mandla Nkosi okudumisa wena wedwa. Khanyisela umphefumulo wami ubone nasezulwini Nkosi. Amen. Asazi ukuthi zingakanani izitha zethu zihlasela. Ezinye ziyazihlasele ngemithi, kodwa ezinye ziyazihlasele physical. Kodwa ngoba sihamba noNkulunkulu zingafinyeleli kimi. Kodwa ziningi izitha zizama ukuba zingibulale nomkhokheli, kodwa zingakwazi ukwenza lokho. Namhla ngikhethe ukuba kesibe nenkonzo yokubonga uNkulunkulu ukuba leli testamenti noma leli Bhayibheli libe impumelelo ngendlela engaqondakali eqondwa uNkulunkulu yedwa. Ngihlale ngichaza ukuthi ngangimncane kakhulu, mhlambe ngangina 13 noma 14 years. Mhlambe ngangifunda uStandard 2 noma uStandard 3. Okwathi ngilele ngabona incwadi enkulu kakhulu ngaphezulu kweBhayibheli. Le ncwadi ibhalwe ukuthi iTestamenti iBhayibheli lamaNazaretha. Ngajabula kakhulu ngaze ngakhipha ngomlomo ngathi hawu, kanti namaNazaretha aseneBhayibheli. Kukho lokho kukhuluma kwami kwase kuvela izwi emkhathini lathi ungajabuli ngoba leli iBhayibheli liyobhalwa nguwe. Lokhu kukhuluma singakuthatha kancane, kodwa kusho into enkulu kakhulu, ngoba ngenkathi kufika lesi sibonakaliso ngangimncane kakhulu, ngingazi lutho nje ngento ukuthi ngingabhala. Kodwa
leli zwi kwaku instruction yokuthi ukuzalwa kwami kufanele ukuthi ngibhale iBhayibheli lamaNazaretha. Amen. Abantu abaningi abazi noma mhlawumbe abanaki ukuthi emhlabeni wonke akakho umuntu wakwabhala iBhayibheli kusukela uNkulunkulu wafika phakathi kwabantu ngo-1447 BC. Akaze bekhona umuntu obhala iBhayibheli. Ngiyangizwe kuthiwa enkolweni yama-Muslim Islam Muhammad wayibhala iQuran. Angibaphikisi lokho. Kodwa ngokucabanga kwami neQuran ayingangalo leli Bhayibheli. Kodwa nje enkolweni kaJehova akaze bekhona umuntu owakwabhala iBhayibheli. Sinezincwadi okuthiwa iTestament elidala nokuthiwa iTestament elisha. Kodwa lezi zincwadi ekuqaleni kwakungama-scrolls ahlanganiswa ngabamhlophe bawenza incwadi eyodwa. Sinencwadi ezihlanu okuthiwa zabhalwa uMose. Kodwa kuseqinisweni ayibhalwanga uMose. Zabhalwa ngabantu abahlukene ngezikhathi ezahlukene. Anginalo iqiniso ukuthi obani kodwa zabizwa ngegama likaMose. Emva kwalezi incwadi ezihlanu sinezincwadi ezahlukahlukene ngokwabaprofethi. Abaprofethi behlukene kakhulu ngeminyaka. Incwadi kaIsaya inezincwadi eziningi. Incwadi kaJeremiya inezincwadi eziningi. Incwadi ziningi incwadi ezikhona eBhayibhelini enababhali abahlukene. Kodwa lezi incwadi ayibhalwanga umuntu oyedwa. NakwiNew Testament kunezincwadi ezinye kuthiwa zabhalwa ngabapostoli abehlukene. Ezinye zabhalwa uPaul. Ezinye zabhalwa yilona lo. Kodwa ayibhalwanga umuntu oyedwa. So kuqala ngami ukuthi kube nencwadi ehlanganisa zonke izintshumayelo zikaNkulunkulu noma zabaprofethi ezibhalwe umuntu oyedwa. Njengoba kunama-volume awu-8 nje kuchaza khona ukuthi ziningi izincwadi ezikuleli Bhayibheli elivolume 1, 2 kuze kufike 8. Futhi okusazoqhubeka mhlawumbe kufika ku-10 depending ukuthi uNkulunkulu ufuna kangakanani. Lento yikho ngithi ayincane inkulu. Amen. Ngoba akakaze bekhona umuntu enkolweni kaJehova othunywa ukuthi ehlanganise zonke izintshumayelo zabo bonke abaprofethi kusukela kuGenesis kuze kufike kwiSambulo, ehlanganise nezihlabelelo zamaNazaretha.
Kodwa abantu kakhulukazi amaNazaretha akwaShembe babengaboni ukuthi ngithunywe uNkulunkulu. Njengoba ngibhalela encwadi nje ngithola izinkulumo eziningi ezizinhlamba. Abanye bathi ngizenza uShembe, abanye basho lokhu nalokhu. Kodwa ababoni ukuthi leli iBhayibheli nje lilodwa liwubufakazi ongeke kuphikiseke ukuthi ngithunywe uNkulunkulu. Amen. Ngazama ukuthi ngilibhale leli iBhayibheli, ngashumayela ngalesi sibonakaliso. Ngagcina ngokushumayela, ngazama ukubhala. Ngaba nethimba ngisesebuhleni engangithi ngalo azongilekelela kuba sibhalele iBhayibheli. Saba nemihlangano ehlukahlukene ngenhloso ukuthi sibhalele iBhayibheli. Engqondweni yami ngangicabanga ukuthi leli iBhayibheli kuyoba iBhayibheli lezintshumayelo zikaBaba omkhulu nezinkosi ilanga. Ngoba ngaleso sikhathi kusukela ubaba inyanga yezulu wayesekhona. Ngiqala ngikhuluma indaba yokubhalwa kwaleli iBhayibheli. Wazohamba emhlabeni. Kodwa ngehluleka ayikaze nje ibe khona incwadi engangayibiza ukuthi iBhayibheli. Ngasibhala ezinye incwadi, kodwa incwadi ethi engayibiza ngeBhayibheli ayikaze ibe khona. Kodwa sekufike ingilosi ngo-2010 yathi angishumayele. Ngashumayela kakhulu kusukela ngo-2010 njengoba ngihlale ngichaza, akuzange kwaze kwaba khona nelilodwa isabatha lapho engashumayelanga khona. Naphakathi ney'nsuku ngangishumayela. Kodwa ekushumayeleni kwami ngasengikhohliwe ukuthi kwakuthiwe ngiyobhala iBhayibheli. Ngakhohlwa nya yonke i-concentration yami yaba ilokhu kushumayela engikufundiswa ingilosi. Futhi ingilosi ayikazi ikhulume lutho ngokubhalwa kweBhayibheli. Kodwa zonke izintshumayelo zami zinezimfundiso zengilosi phakathi. Ngayibhala le ncwadi, ngashumayela. Kodwa into ingilosi yayishoyo ukuthi lezi zintshumayelo zingedluleli kwabanye abantu. Yayi very sensitive ngalokho, ukuthi lezi zintshumayelo ayigcini kuleli bandla. Kodwa ngangaqondi mina ukuthi ikusholani lokho. Kodwa yona yakusho impela kaningi futhi. Bakhona futhi abantu abangakho kuleli bandla abacela ukuthi lezi ntshumayelo zami bayihlanganise zibe incwadi yodwa. Kodwa abakhulumanga ngokuthi ziyoba iBhayibheli. Ngishumayelile, ngashumayela. But to my greatest surprise, ngathola ukuthi leli bandla
lezi intshumayelo zami esiqoqa ngendlela engangishumayela ngayo yonke intshumayelo zami ngangiqale ngibhale phansi nginikeze amavesi kodwa lokho ngangikwenza without thinking in mind ukuthi ngenza ngoba ngelinye ilanga ziyoba iBhayibheli ngangazange ngicabanga lokho kodwa umhlaba ungamangala ukuthi it was only this year mhlambe kwakuFebruary this year lapho engithole khona ukuthi leli bandla specifically ibandla laseGoli nabanye nabakhona la lezi ncwadi zami sebezenze iBhayibheli zaba ngamavolumu awu-8 sebekhiphe ivolume eyodwa yokuqala abayipublishile angazi ukuthi konke lokhu bakwenza kanjani nokuthi imali yokupublisha abayitholaphi angazi nokuthi khona sekufanele ukuthi iyolontshwa bahlangana kanjani neuniversity ukuthi kube yiyona elontsha leli Bhayibheli angazi namanje ibandla liyazi lona kodwa mina angazi kodwa engiqonde ukuchaza ukuthi uNkulunkulu uyisimangaliso ngoba lento engayizama ukuba yenzeke ayizange yenzeka ingakafiki ingilosi kodwa kuthema ingilosi sifikile yayise iyabhaleka njengoba ngangibonile semncane ngithi mhlawumbe ukube ngangazi ukuthi kubhalwa iBhayibheli mhlambe lalingeke liphumelele kodwa uNkulunkulu wangifihlela iyayisho njalo ngeEnglish ukuthi uma ufuna ukwenza into iphumelele ungayikhulumi phansi mhlawumbe kwabonakala ukuthi uma ikhulunywa kimi ngizosuke ngikhulume ngayo bese ingabe isenzeka ngithe ngibona kwase kukhona leli Bhayibheli liwufakazi ongaphikiseki kumuntu okholiwe noma ngabe use-NCG noma ngabe ukuphi noma ngabe umKristu liwufakazi wokuthi ngathuma ukuba ngenze umsebenzi kaNkulunkulu. Amen. Kanjani ngoba okokuqala it's the first of its kind ukuthi kusuke ingilosi ezulwini izohlala nabantu emhlabeni akaze kwenzeke lokho angazi noma kwaIsrael kwenzeka yini ngiyazi ukuthi uMose wayehamba noNkulunkulu kodwa ngaphandle kwalokho angaze ngizwe ukuthi ingilosi ike yehle ezulwini izohlala nabantu njengoba kwenzeka ithi ngiyazi ukuthi ingilosi enjengoGabriel noMeshach zingilosi lezo ezayihlala nabantu kodwa acacisiwe eBhayibhelini ukuthi zayihlala nabantu kanjani kodwa ngiyazi ukuthi oMeshach
no ubani nomuntu bani cha ngisho bona abantu ngisho indlu uGabriel kwakuyingilosi eyihlala nabantu kodwa ngazi ukuthi yayihlala kanjani nabakucacisiwe eBhayibhelini kodwa lento eyenziwa Israel namhlanje nayenzeke kithi ukuthi ingilosi yehle ezulwini izohlala nabantu yenzeke kunezinto eziningi esingakwazi ukuthi sinivezele zona ngobudlelwane phakathi kwethu nabaprofeti bakwa-Israyeli okuseqinisweni ngabaprofeti bakwa-Israyeli abathuma thina ukuthi sivuselele leli bandla likaJehova. Amen. Amen. Kodwa angikwazi ukusho kini in detail ukuthi kwenzeka kanjani ngoba angithunyiwe ukuthi ngikhulume lokho. Kodwa leli bandla nje engiphambi kwalo lixhumene noMose nabo bonke abaprofeti bakwa-Israyeli kuze kufike kuYeshua. Amen. Ngingakusho ukuthi ingilosi yake yamletha uYeshua kithi. Kodwa ngizokhuluma kabanzi ngalokho kodwa yakamletha ingilosi uYeshua kithi. uYeshua akusiyena umuntu kodwa futhi akusiyena umuntu omnyama akamnyama yakha ningathi uYeshua ufana nalensizwa eyayisivakashele la esengangami ubani ya ifana injengoSamadiya. uYeshua ufana noSamadiya umpofu kodwa akasiyena umlungu. Ney'nwele zakhe zithi ukuthi kancane ukuba zingafane exactly nathi njengoba nje ubona uSamadiya. Kodwa ingilosi yamfikisa uYeshua. Kuningi ingilosi esitshele khona ngokuthi leli bandla okuseqinisweni abaprofeti bakwa-Israyeli abacela ukuthi leli bandla livuse ibandla lakwa-Israyeli njengoba lalindala. Amen. Amen. Ngiyafuna ke ukuthi nikwazi lokho ukuthi thina sixhumene nabaprofeti bakwa-Israyeli kusukela uMose kuze kufike uYeshua. Amen. Njengoba ingilosi kwathi lingakabikho leli ibandla yathatha umkhokheli yahamba naye yayiyomhlanganisa nabaprofeti bakwa-Israyeli. Abaprofeti bakwa-Israyeli umkhokheli wayehleli nabo kulezi nsuku eziwu-7. Abaprofeti bakwa-Israyeli abachaza kabanzi ngobuNazaretha. Ingilosi umkhokheli ayimthathanga yamusa kunoma yimuphi umuntu wakwaZulu.
kodwa yaya naye kubaprofeti bakwa-Israyeli yamchazela futhi ukuthi lana namaJuda. Ngakho-ke ningayibukeli phansi, ningakubukeli phansi ukukhona baleli bandla. Amen. Ngoba alifani namabandla akwaShembe, futhi leli bandla alifani namaKristu. It is a revitalization yebandla lakwa-Israyeli. Amen. Amen. Ngiyafisa ukuthi namuhla ngichaze kabanzi ngebandla lamaNazaretha, ngoba amaNazaretha onke akwaShembe akazi lutho ngebandla lamaNazaretha. Ngingasakhulumi-ke indaba yamaKristu, kodwa kubalekile ukuba ngichaze kabanzi ngebandla lamaNazaretha. Lokhu kuchaza kwami kufanele kube ipart yeBhayibheli. Amen. Niyazi ukuthi mina uma ngifundisa angifundisi ngento engikholelwayo, kodwa ngiye ngifundise ngento engiyaziyo, ngiye ngifundise ngento ene-proof, ngifundise ngento ene-historical fact. Oqala uShembe, ubaba mkhulu osifundise kabanzi ngebandla lamaNazaretha. Kwihlabelelo 208 uShembe uthi thabani thabani bufikile ubuNazaretha, which means ukuthi ubuNazaretha kwakukhona somewhere, kodwa sekufikile la ithi ngoShembe. Uthi-ke izizwe bezihlakazekile zizula emahlane zifuna uNkulunkulu. Kodwa uNkulunkulu zimthole ebandleni lamaNazaretha. Amen. Uthe uShembe ubuNazaretha abuthuthuke kube yinto enkulu eyaziwa yibo bonke abantu. Kodwa akugcini lapho. Kwihlabelelo 10 uShembe uthi umuzi wamaNazaretha lapho siya khona ukhazimula ngaphezu kwelanga nenyanga. Umkhokheli wakhona munye nguJehova kuphela, inkosi enamandla. Amen. Lesi hlabelelo nje sisodwa sichaza ukuthi ezulwini umuzi wamaNazaretha. Amen. Ezulwini umuzi wamaNazaretha. Ezulwini kuwumuzi wamaNazaretha, kodwa umkhokheli wamaNazaretha walomuzi wamaNazaretha akusiyena uShembe, kodwa nguJehova, Amen. inkosi enamandla. Lokho sikufundiswe nguShembe wakubhala phansi. Akagcini lapho uShembe.
ngithi kwihlabelelo 143 uShembe uthi ukukholwa kwethu kulobu buNazaretha kuyidwala elibushelelezi elehlula abaningi. Wena uyathanda ukusilandela lapho siya khona, uboqala uthenge isibindi lapho siya khona. Ngamanye amazwi uShembe uyasifundisa ukuthi uNazaretha akusiyona into elula. Kodwa kungagcini lapho. Uyasitshela ukuthi uma uthatha uNazaretha usuke uthatha isifungo sokuya ezulwini. Amen. Amen. uNazaretha kuyisifungo sokuya ezulwini. Ngibale nje lezi ihlabelelo ezimbalwa. Kodwa ziningi izihlabelelo esifundiswe uShembe ezibonisa ukuthi ubuNazaretha nezulu into eyodwa. Ibandla lamaNazaretha libandla likaNkulunkulu. Ngithi kwihlabelelo nganoma 173 lapho ethi khona noma 73 lapho uShembe ethi khona idwala elihle lamaNazaretha owazikhethela lona uJehova ngokuthanda kwakhe. Useze wahloba ngabo ubuNazaretha kathathu unyaka umu kumazulu onke. Lokho kukhuluma uchaza ukuthi ibandla lamaNazaretha linto enkulu kakhulu njengokufundisa kaShembe ukuthi uNkulunkulu uyaye ehlobe ngebandla lamaNazaretha, ehlobele amazulu onke. Uhloba ngathi Amen. akusho mina kusho uShembe lo esimlandelayo. Engifisa ukuba niqonde ukuthi uShembe ubaba omkhulu akusiyena umuntu wokuqala ukufikisa ubuNazaretha emhlabeni. Okuseqinisweni ubaba omkhulu ungumholi wehlanu ukufika lapha emhlabeni elethe uNazaretha. Okokuqala kusho yena uShembe ukuthi akaqali ukufika lapha emhlabeni. Ekhasini 79 yencwadi kaMnyando ethi izimfundiso zenkosi ilanga uthi usho ubabelana. Ngihlale ngikhuluma kuyifundisa ukuthi inkosi yasePhameni yathi sekukaningi ngifika phakathi kwenu lapha emhlabeni. Lokhu kuba khona kwami emhlabeni kungokwehlala. Niyakuzwa lokho? Kusho yena ubaba omkhulu ukuthi ukuba khona kwami lapha emhlabeni kungokwehlala. Kwikhasi 82 lencwadi ka-Advocate Mnyandi inkosi ilanga yaqhubeka ithi uShembe lo owaphemba lobuNazaretha wayengesiye umuntu wayevele. Akasho uShembe ukuthi wayenguNkulunkulu, kodwa uthi wayevele ezulwini. Kodwa wayengaqali ukufika lapha emhlabeni
wayefike eyiphembe lento enibuthene ngayo okubuNazaretha ayishiye acabange ukuthi izosala ilunge bese emva kwakhe kuvela abantu abanjengami nje abaye bathi bangabaholi bengenawo umoya kaShembe. Abaholi bakwaShembe abakuthandi lokho kukhuluma ukuthi ukuze ube umholi waleli bandla kufanele ube nomoya kaShembe. Bona bafundisa ukuthi ukuze ube umholi waleli bandla kufanele ube nesibongo sabaShembe. But that is not what uShembe owachaza. Wathi uShembe ukuze ukwazi ukuhola leli bandla kufanele ukuba ube nomoya kaShembe, hayi ukuthi ube nesibongo sakwaShembe. Bese bayaphambukisa lento sebeyiphendula ngobuthakathaka kwabo. Sitshelwa uyena ubaba ilanga ukuthi ubaba mkhulu wayengaqali la kwaZulu ukuba aphembe ubuNazaretha. Kusho ubaba ilanga ekhasini 86 ubaba ilanga uyaqhubeka uthi ubuNazaretha abuqali ukufika emhlabeni kade bafika nakoMose nakoJesu nakubaprofeti kodwa behluleka. Afike lo ufikayo abuphele njengoShembe nje bese kuthi labo abamlandelayo behluleke bengakugcini ubuNazaretha. Amen. Lapha nginakhela isithombe sokuthi ubuNazaretha akusiyona into noma ibandla elaqala uShembe noMose waba nakho ubuNazaretha. Bonke abaprofeti baba nabo ubuNazaretha. NoYeshua waba nabo ubuNazaretha. Ngithe angifuni ukuthi nginifundise ngento engikholelwayo, kodwa ngifuna ukuthi nginifundise ngento enobufakazi bethu sonke. ubuNazaretha njengoba esho uShembe nakwa-Israyeli kwaqala kwa-Israyeli, kwaqala kuMose, kodwa amaKristu akakwazi lokho. AmaKristu akakwazi ukuthi uYeshua akakaze abe ngumKristu. uYeshua akaze akubone ubuKristu, kodwa uYeshua wabe engumNazaretha. Amen. Ekhasini 10 lencwadi kaRav Shaul ethi The Nazarene, lo mbhali uthi abantu abaningi sebeqala ukuqonda ukuthi abalandeli bakaYeshua kwakungamaNazaretha, hayi leli gama labezizwe. Ngokutholakala kwama-Dead Sea Scrolls okuyimibhalo yamaHebheru emidala neyabakhona noYeshua engakazalwa nasekhulwini leminyaka yokuqala, sesinolwazi ngebandla lamaNazaretha elaliholwa nguYeshua. Sesiyazi manje ngoba i-Dead Sea Scroll yatholakala ngo-1947 ibhalwe ngamaHebheru.
kodwa kule Dead Sea Scroll wangaficakala uJesu, kwangaficakala ubuKristu, kodwa kwaficakala kwathola imibhalo yamaHebheru inoYeshua, imibhalo yamaHebheru inebandla lamaNazaretha. Amen. ekhasini 25 uShaul uthi siyazi ukuthi ibandla lamaNazaretha lasungulwa ngumprofeti uJohane. nguJohane owafundisa uMesaya okunguJesu noma okunguYeshua, wamcijela ukuba abe ngumpristi omkhulu. uYeshua wakuthatha kuJohane ukuhola ibandla lamaNazaretha. Kwalandela uJakobe okwakuyimfowabo kaYeshua. Egcineni leli bandla lamaNazaretha laholwa nguPaul njengoba kubhaliwe kwiZenzo 24:5 Amen. ukuthi uYeshua wayengumholi webandla lamaNazaretha. Manje umuntu ofuna ukukholwa ongumKristu kufanele eqonde engakukholwa kwakhe engakwakheli engqondweni yakhe, kodwa ukukholwa kwakhe akakwakhele emlandweni oliqiniso. Amen. Umlando oliqiniso ukuthi uYeshua wayengaphansi kwenkolo kaMose. Umlando oliqiniso ukuthi uYeshua wayehola amaNazaretha njengoba kubhaliwe kwiZenzo 24. Manje-ke uma ungumKristu uthi uYeshua noma uJesu wayengumKristu, uthatha even ukuthi kwake kwaba khona umholi ogama lakhe nguJesu, historically akakaze ebe khona. Awukwazi ukuthi uthi ukhulume ngomuntu uze usho izinto ezinkulu ngaye, kodwa ungeke ukwazi ukusho ukuthi lo muntu wazalwa ngamphonyaka wahamba emhlabeni ngamaphunyaka. Awukwazi wena. Kodwa uYeshua HaMashiach siyazi ukuthi wazala ngo-624 AD BC, wahamba emhlabeni ngo-33 AD, because that is a historical fact. Kodwa sazi ukuthi uYeshua uJesus wazalwa nini. Ngeke uzukuthole lokho nokuthi wafa nini. Kodwa uyawuzwe kukhulunywa nje izinto kuthiwa uJesu waphendula washintsha imithetho kaMose. Kodwa uma usuthi ulandela le mfundiso yalomuntu okuthiwa uJesu, ayikho eBhayibhelini. Ngoba ukuthi uJesu wazalwa uMaria oyiJuda kukhona eBhayibhelini. Ukuthi uJesu washumayela wathini kukhona eBhayibhelini. Ukuthi uJesu wafa kanjani kukhona eBhayibhelini. Kodwa akukho eBhayibhelini ukuthi ngenkathi uJesu ezalwa uMaria kwakuwumuphi unyaka, ngenkathi uJesu efa kwakuwumuphi unyaka. Ngoba ifiye yokuveza lento kwabonakala ukuthi kuzoshayisana noYeshua owabakhona. Amen. Niyakuzwa lapho.
ngakho-ke lokhu ukukhuluma ngiyafisa ukuthi amaKristu afuna iqiniso lokukholwa kebekubheke lokho ukuthi lento abayikholwayo historically ivela kuphi. I can tell you ukuthi very soon ubuKristu buzophela. Amen. uJesu uzophela. Okuseqinisweni abantu abaningi abamnyama even abamhlophe abasakhulumi ngoJesu, bakhuluma ngoYeshua noma ngoYahusha Hamashiach. Abantu nje abaningi noma ungavula ilokhuza iTikTok bakhuluma manje ngoYeshua hayi ngoJesu ngoba they have learned ukuthi uJesu akaze ebekho. Kodwa abantu abaningi abakhuluma abazi ngobuNazaretha ngoba ubuNazaretha njengamanje kusavela njengebandla lakwaShembe. Kodwa mina ngifisa ukuba ngibachazele amaKristu ukuthi ibandla lamaNazaretha akulona ibandla elasungula uShembe. uShembe wali-revitalize, hayi ukuthi walisungula. Njengoba ngishilo, angithandi ukuthi into uma ngizokhulumana ngayo ngingayitadisha itarazi ngithole ubuqiniso bayo. Ziningi kakhulu izincwadi esengaziveza ezikhuluma ngokuthi uYeshua wayengumholi wamaNazarene. Kodwa ngike ngafunda kwiGoogle ngathi iGoogle yona ithini ngaleli bandla lamaNazarene ithini iGoogle. Lalela ukuthi iGoogle ithini. Ithi iGoogle, the Nazarenes were a first century Jewish Christian sect and the original followers of Jesus of Nazareth. Amen. Manje ke umbuzo uthi uma ngabe amaNazarene kwakungabantu bokuqala ababe ngabalandeli bakaJesu, babe ngabokuqala nini ngaphela uJesu ngokweBhayibheli uzalwe washumayela wafa. So uma ngaba amaNazarenes kwakungabantu bokuqala akhulunywa ngani ngabo kwiNew Testament? Ngoba kuthi lapha they are the first century Jewish Christians and the original followers of Jesus Christ. They were characterized by their continued strict observance of Torah, Jewish law, and customs, while accepting Jesus as the Messiah. Amen. Kushe Google ukuthi amaNazaretha lana okwakungabalandeli bakaJesu kwakungabantu very strict ekulandeleni iTorah. Yize babe ngabalandeli bakaJesu kodwa kwakulibandla elalilandela iTorah
lilandela yonke into ekuTorah as it is. They practiced Jewish law. They kept the Sabbath. Amen. Manje umbuzo wami uthi uma abalandeli bakaJesu babegcina iSabatha begcina umthetho kaMose, ziningi izinto ezinye engayibhalanga lapho kuthiwa babeyiphila as abalandeli bakaJesu, and of which notice wayeyiphila. So lobu buKristu osebuchitha iSabatha, lobu buKristu osebuchitha imithetho yeTorah, uvelaphi? Uvelaphi? Ngiyafisa ukuba onke amaNazaretha na onke amaKristu ayilale lento engiyikhuluma, ngoba angikhulumi into eyibelief, ngibacacisela i-historical fact ukuthi uShembe wasifundisa ngokuthi ubuNazaretha buyinto enjani. Kodwa uShembe futhi ugcizelela ubuNazaretha as it was ngesikhathi sikaYeshua, ukuthi abalandeli bakaYeshua amaNazaretha, Amen. abalandeli bakaYeshua kaze kube amaKristu. So wonke umuntu ofuna iqiniso lokukholwa, wonke umuntu ofuna iqiniso lasezulwini akaqonde ukuthi uYeshua wayengumNazaretha, akaqonde ukuthi abalandeli bakaYeshua bangewona amaKristu, bangamaNazaretha. Amen. Wonke umuntu ofuna iqiniso akaqonde ukuthi kukhona umehluko omkhulu phakathi kwenkolo kaMose nenkolo kaConstantine. Inkolo ubuKristu, inkolo yamaRoma, kanti iMosaic faith inkolo yamaHebheru. Lokho kufanele kungene engqondweni yomuntu ofuna ukukholwa ukuthi ayikho into eyi-Old ne-New Testament, kodwa khona inkolo yamaHebheru bese kwakhona inkolo yamaRoma. Bengizochaza kabanzi ukuthi inkolo yamaRoma kwenzeka nini kanjani ukuthi igcine sineyinkolo enjengo-Lutheran Church or Anglican Church nezinye, but zonke zinkolo zamaRoma. And uma umuntu uwumuntu omnyama uhlangana nenkolo yamaRoma, uma umuntu omnyama uhlangana nenkolo yamaRoma, ayifuni ngani inkolo yakithi, ayifuni ngani inkolo kaJehova, uhlangana nenkolo yamaRoma. Inkosi usikhona. Incwadi